Sinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhova no BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Sinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaSinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bhova sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khala masonke intabadotele empahleni umphendlemane. Umama omkhulu kusigaqasa ibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni negulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje ncidi mamba ncidi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathwa ntaba izulu. Unomakofu umkhono udukwe nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Gama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani ke ngikubingelele nami lapho mbukele ekhaya wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamaza amkhoza zimthele umfana enhlanze zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodolo isigqobo sikashwama into amandiya namasulumane thiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo labo lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula abathanda umnikazi ohambayo uyayibonela na ukuthi wenza kanjani ngoqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uze nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo Kulukudu sengaphakathi eZinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Kumnandi kama kunjalo mbuke lapha ekhaya. Nina basilo, nina nibuka abakamdlokombane. Vukudla amadoda umlandelo webhodo licotayo. Usocijile umagwaza uyishayiza ququ. Yabona namhlanje sivele sathi cha, asivele shone phansi kwahlabisa. Kwalethambo lenyoka hlabela imzondayo. Ayikhona insizwa amadoda bathi iBhova Elizikhotha Amanxeba. Akasiyizwe insizwa ithi kusela ama-hour. Kanjalo ngempela phana iBhova Elizikhotha Amanxeba insizwa yaphansi le kwahlabisa kwalethambo lenyoka hlabela imzondayo awu isikhona ngaphakathi njengamanje la sikhona Sikhangenkezo TV show. Kabi yami angikubingelele
Ngiyaphila njani? Ngikhona mteka baba ngiyakuthiwe mehlo madala kodwa ke into engiyithanda kakhulu ukuthi la endimeni noma kulomkhakha ngisho kuthiwa impela insizwa ayibonani njalo kodwa kukhona into ekiphoqa ukuthi ayibonane. Ine sihlangana. Zihlangane iqoqo insizwa kube mnandi. Impela njalo. Ngiyabona ukuthi uyijongo ngabe ngithi usalandela emakhaya anganoma usalandela yini ngoba egcineni ngizosuke ngiqhathe nomakoti uma esekhona insizwa isalandela. Angisalandeli impela, angisalandeli usekhona maqondana. Usekhona maqondana. Ngiyangithokozisa lokho. Kabi yami sikhuluma ngeBhova Elizikhotha Amanxeba, sikhuluma ngawo masikhuluma ngawe nansi ingoma emnandi ade beyizwa beyibuka futhi ababukeli emakhaya. Ingoma emnandi ngendlela esimangaliso ethi kusele ama-hour, sekusele ama-hour ngifike ekhaya. Sikhuluma lento uthi koshaya ihora lesithathu impela ngoba sengenile nomngena ndini uyobuphethe impela. Awungobe nguphethe impela. Impela. Ake singene la ekutheni ukuthi iBhova Elizikhotha Amanxeba lingubani lisukaphi indabuko yalo lisukaphi? iBhova Elizikhotha Amanxeba usiphamandla umfowandwandwe wahlabisa empembeni kwamayakazi isigodi. Ngokudabuka la indabuka khona ke impela kwamayakazi isigodi. Ngokusebenza umsebenzi engisebenzayo iwona lo maskandi umculo nje ongothanda kakhulu wona ibhizi ngawo ngokuhlala ngiseJohannesburg eJoshgoro. Njengoba ngila eThekwini ingoba indawo engihambela engithanda kakhulu ila ngafika khona ngaqala khona umsebenzi engusebenzayo njengomculo wamaskandi la eThekwini. Mawufika sawumukela kakhulu umculo owenzayo futhi sawuthanda sawuthakasela. Ngibona nabantu bewuthakasela kakhulu lo mculo. Kusho ukuthini kuwena uma ungena kule ndima mase uba nabantu abakholelwa kuwena endimeni yomculo? Kungijabulisa kakhulu futhi kunginikeza namahloni ngoba uma ngithi ngibuka indlela engikhule ngayo nangendlela ebengithi ngikhula ngayo ngempilo ebekade ngiyiphila kulo mama ongizalayo omagcwenza ubuhle bekunzima kakhulu empilweni bengingakhona ukwenza noma yini bengingazi ngithathe kuphi ngenze ngimise kanjani nje empilweni kodwa ngokwesimo sokuthi impilo kahle kahle usukungazi ukuthi kusasa ikuphatheleni kusasa kodwa nje kuyaphileka futhi kuyancengeka ngoba nomzali nawe uyabona na umama ukuthi hayi kukhona engizama engiyaphambili ngakho nawe kuyamjabulisa lokho engijabulisa kakhulu ngoba nguzama lokhu na usekhona uyabona ngendlela engizama ngayo. Okusho ukuthi nakho lokho kusuka kuyisifundo. Ngithi mina uma kuya ngokuthi kukhona la khona umuntu ake wathola khona ubunzima akangakhali kakhulu akayitshela ukuthi kuyisifundo lokho ekutheni ukuthi leyo mpi inqotshwa kanjani mhlawumbe uzokwazi ukuqwashisa nabanye abeza ngemuva. Yebo kunjalo ngoba uma ukhuzuka namhlanje ungathi kusasa uzobuya ukhuzuke futhi kuleyo ndawo leyo ngeke akwenzeki lokho. Ufuna uma ukhuzuka la usuyazi kusasa uma engahamba lapha ngenze ngiphinde ngikhuzuke lapha unje ubhekisisa into ezifana nalezo. Ake sibuye kwi-album esisuka kuyona ngaphambi ukuthi singene kule album ade sikhuluma ngayo njengamanje ngoba ade beyibuka ababukele ekhaya lengoma ethi sekusele kancane sengiba lama-hour ukuthi ngifike ekhaya. Ngifuna ukubheka kwi-album edluleke i-album edlule uthe mangufika ngoba ngikubonile la mahostela ngikubonile komasho ngakubona endaweni eziningi ngakubona umculo ukuthi uyaphakama ubeke ezingeni ngabe usebenze kanjani nabantu ukuthi bekujabulele kusho ukuthini kwena nokuthi ke ungena ezindaweni eziningi ukuvulele muphi noma miphi iminyango kakhulukazi mawukhipha le CD edlule ade sikuyona? Ngisebenzile kakhulu ngayo ngoba le eyokuqala ayifananga neyesibili. Eyesibili ingibeke ezingeni eliphezulu kakhulu ngoba umsebenzi usuphezulu kakhulu mangibuka ngaleyo ndlela nangendlela abantu abathakasele ngayo bathatha umsebenzi wami ubeke ezingeni engicabanga ukuthi kwangijabulisa kakhulu lokho.
ngithokozisa lokho yabona mbukeli yabona ezinye zezinsizwa zithi mayingena endimini yomculo uthola ukuthi azikulindele ngaleso sikhathi ekutheni lo mculo uyoba usukuliphi izinga ngaleso sikhathi noma leso sigaba seminyaka omunye kwekutshela ukuthi cha noma ngiqala manje ngibala manje iminyaka emihlanu ngiyobe sengisezingeni eliphezulu yabona lensizwa esikhuluma ngayo kukhona ialbum afika ikhipha kwabe ialbum yokuqala kwalandela yesibili ialbum le obekuyialbum yale minyaka esisuka kuyona ngesikhathi seCovid mayiqala futhi ngoba kuvele kwaqala iCovid ngalezo ikhathi wase uma ekuthena ukuthi izinto zisheshe kakhulu kule album yesibili kumanje singena kule album okuyiyona ephumile njengamanje okuyiyona ialbum eshisa ikhotha ngoba ade uyibone ingoma ukuthi lensizwa iyayazi into eyenzayo futhi insizwe ekhulile emakhaya ngoba umuntu wasemakhaya umuza olimini ubuka indlela enza ngayo ubheka indlela ayiphatha ngayo endaweni ezithile ingakho sikhuluma indaba enkulu ukuthi abantu uma befika endimeni asibaseke ingakho nakulohlelo sibasondeze sikhulume nabo ngoba sikhuluma nayo insizwa bathi iBhova elikhotha Amanxeba iBhova elikhotha Amanxeba imnandi lento ukuthi sisho ukuthi likhotha Amanxeba wakwangichazela mina kodwa ngifuna echazela wena njengombukeli ekhaya ukuthi ezilithole leligama kwakwenze njani elithola leligama lokuthi iBhova elikhotha Amanxeba iBhova elikhotha Amanxeba kusiligama nami engalithanda lelo ekukhuleni kwami yebo kodwa ekuhambeni kwesikhathi kugcine sekungiphoqa lokho ukuthi ngilemukele ngoba insizwa mase zikwethile suke seyikwethile kwaba isigameko nje nami engangasilindele futhi esaba ibhlungu mina ngoba kunomuzi okuthiwa ukwasokhela owawungakithi lapho engikhulela khona kwaXimbakazi ngalunywa izinja zakhona ngithunywa nje umama engithume khona yebo uma ngifika lapha ngigibele esihlahleni ngithi ngiyehla bethi ngimemeze khona ukuthi angithunyiwe bethi ngena uma ngithi ngiyangena ngiyehla nje esihlahleni bethi wazi umuntu umeminyango njengalapha uma ngithi ngiyeza hayi izinja iveshesha ifike eqala kumina engakafiki yena kumina azi ngithatha zazingibhekisa phezulu ngathi ngiyashanga lo swazi okuncane liphethe lahlala lapha ngabheka phezulu zayingena azi ngicindezela ngangimanxeba nxeba kodwa ngithe uma ngisuka lapho ngahamba ngaye ekhaya uma ngifika ekhaya kwathiwa kwenze njani hayi sezingiluma izinja zawosokhela akwathiwa nxese ngabhandishwa nje ngacotshwa ngase ngiyabhandishwa emva kwalokho kune practice ntambama yebo kufanele mina ngiye practice yengoma uDisemba ufuna ngidlala ingoma kaDisemba ayi ngiyayithanda lento ingoma uma ngiyalapha ngifike lapha ngeligoso lami lokuzana uMahlaba uMatshemtshemi ngithi ngiyafika ithi ulimele kwenze njani ngilunywe izinto athi uzogida kanjani mawu kanjena ngathi mina angizogida kodwa mhlambe ngingabuka nje uma kugcina mhlawumpeni kwenzakala mhlawumbe kungenzeka hayi ngithe mangisuka lapho ngayizingene egazini lento makukhala ihlombe isho ingoma igoso lami liyibiza ngayiza ngishisela umzimba ngaqala ngase ngithi lento le ngoba ngiyibhandishile hayi ngiyibona ntambama ukuvuza kwegazi ngathi nganamathele engomeni athi mangibona igazi liyavuza ngapha ngithe mangibuya ekhaya lathi igoso selibuya ngakusazi wena ugithi awuqhinekile ngathi angiqhinekile ifana wami iBhova elikhotha Amanxeba manje hayi awuyange esibhedlela kodwa wena wagcina practice ingoma wagida ngoDisemba usupholile iBhova elikhotha Amanxeba lafika kanjalo ke legama futhi zonke ke insizwa sezilokhu zingibiza ngeBhova elikhotha Amanxeba iBhova elikhotha Amanxeba futhi lento mina ngagcina ngayithandi kodwa manje ngagcina ngabona hayi ngemukela into engizoyenza sengibizwe eGoli sengibizwe ekhaya sengibizwe eThekwini esikoleni angisena plan amagama ke insizwa kuthiwa igama leinsizwa mazikwetha ungalali ngoba mawulala uvela ubizwe laba abadala kunawe futhi ongekwenze lutho ukuthi upaquza uyagona zokufaka induku vele zolimukela leyo gama ngathi iBhova elikhotha Amanxeba futhi vele kuyakuphoqa una plan kodwa lokuncane ngathi iBhova elikhotha Amanxeba ngangikwazi ukuthi wena angifuni leyo nto leyo ngingenayo iplan kulaba abadala kunjalo sikhuluma le ndaba enkulu iBhova elikhotha Amanxeba iBhova elikhotha Amanxeba iphumile album ihloko sayo sithini ngoba egcineni sifanele umsebenzi ngoba usemusha bekwazi ukuthi abantu bewemukele bewuthole ufike kubona ngoba into ebaleke kakhulu ukuthi umculo ufike yonke indawo ingakho senza isiqinisekiso ukuthi manikhipha imisebenzi ngoba ukhiphile nje sikubize hlale phansi sikhulume le ndaba ihloko se album sithini itholakala kanjani abantu abakudingayo bakuthola kanjani nokuthi ke wona usukhona kuma platform onke YouTube
yonke nje indawo ucabanga ukuthi ungadownloada umsebenzi weBhova Elizikhotha Amanxeba, even i-video promo uyayithola. If ufuna ukungibona kwi-video promo iBhova Elizikhotha Amanxeba uyakhona ukungena lapho uthi iBhova Elizikhotha Amanxeba uyawuthola lapho umsebenzi. Nje isihloko se-album sithi iskimu sami siqinile. Uma ngithi iskimu sami siqinile ke yingoba la engisuke khona eThekwini ngisebenzile eThekwini nginenkinga yamagidangoma ngiyothi ama dancers wami ngokwahlonipha. Uma ngifanele ngemidlalweni ngingakhona ukuthi ephelele ngendlela eyiyona ngigcina sengisokola estage ngigcina sengiyangedwa la eThekwini. Bathi uma ngifike eGoli laba vele ngangigida nabo ekhaya ngabathola bephelele ngalendlela le eWest ngase ngithi hayi ngeke iskimu sami ngathi sesiqine kakhulu ke manje. Isihloko se-album iskimu sami siqine kakhulu. Uma ungena kuyo yonke indawo enkundleni zokuxhumana kuphi uyawuthola umsebenzi weBhova Elizikhotha Amanxeba. Ngizwe kahle ake singene la. Kukhona lento ekuthenela ukuthi ngoba phela umuntu wasemakhaya ugide kakhulu nengoma. Kuqhamuka abantu mhlawumbe endaweni ezahlukahlukene nabo emakhaya baqale khona engomeni bagede ingoma zigcina sebengena la kumaskandi. Kuya kube khona phela ngoba phela umuntu usuke ligoso ngoba nina ningena emculweni uthola ukuthi emakhaya nibuye nibe amagoso. Uma lingekho mhlawumbe igoso elithile uthola ukuthi wena uyabamba ekuthena ukuthi sizwa uyihole egcineni ungafuni ukuzwa ngelinye igoso ngoba nawe uyigoso ngale. Ngifuna ukubheka la kumaskandi ukuthi ayikho yini leyo nhlese yobugoso kunina manje ngena kule ndima ngifuna uyicacise leyo ukuthi la ngizoba nomehluko nje kancane. Mina igoso lami emakhaya la ngithatha la ngikhipha inqiwa lathi ngathi inkabi ziyakuzwa. Yebo. Awuyibambe. Ngakhona ukuyibamba ngaba yigoso ekhaya. Yebo. Kodwa ngithe uma kufika ukuthi kufanele ngiye e-studio yokhipha umsebenzi wezwe lonke. Ngase ngithi njengamanje angikho ebugosweni ngisemculweni. Usemculweni manje. Yebo. Ngase ngishaya umculo ngase ngiphuma ebugosweni. Ngoba ubugoso nomculo uhlukene leyo kuhlukene. Mina ngilona igoso mina ngomculo. Yebo. Ekhaya uma ngivumisa endlini ngiyigoso. Uyigoso ekhaya. Yebo. Kodwa uma uthatha lento uyilethe endlebeni uyeza ukuthi umculo lo. Yebo. Ngifuna ukubuya la ayikho yini inhlese ekifike eyobugoso kunina nina eniba amagoso emakhaya enivumisayo emakhaya makuthiwa isemidlalweni ngoba phela egcineni ubona ngeinsizwa ukuthi yabona makuhlaba le yansizwa lapha estage iyazi leyo ukuthi igoso leya nawe uyazazi ukuthi uligoso akaze kufike ini lapho ekuthena ukuthi leyo nto ize ifike kunina ekuthena ukuthi kunyuka oshukela nama BP bayinyuka ngeke benganyuka bayanyuka uyasho ukuthi lento isegazi ingacacile yobugoso kuba nzima ekuthenela ukuthi abantu ungazi ukuthi bashisela amagazi manje la engathi impela bathele ngentelezi noma badle intelezi ethile kanti kuvuka lento yasemakhaya lo lwasemakhaya mase abantu bayengena ngenye indlela ukuthi hayi usibanibani ngathi akazwana usibanibani akazwana nosbanibani kanti vele uma uthi uyabheka ngathi ngesiphuzo phela ngenkomsho yodwa ufuna sazi ukuthi usibanibani lo usibanibani le sakishaka ngizwa kahle ichazela ithi uyabona lento ibalekile ngoba abanye abantu futhi baya beqakeke ngoba egcineni abaculi baya behlangane uthola ukuthi bahlala ndawonye bexoxe ezinye izinto eziyaphambili endimeni umculo uthola ukuthi ezinye bayakwazi ukuthi bebonisane zona ukuthi le asiyenze kanje le esiyenze kanje laba abanobugoso asibafake kanje sibahlele kanje ukuthi umcimbi ube mnandi umcimbi qhudelwane kahle kamnandi hayi ngokuliwa kudlalo nje kamnandi jalo nabalandeli ngendlela nje ehlelekile nesizotha ngizwa kahle kodwa ibe mnandi yona kunjalo ke mbuke lapha ekhaya sikhuluma lento ebalekile uzokhipha inamba ephinde nikhumbuze lapha kuFacebook ukuthi ungena kanjani nalapha ekuthena ukuthi mawuthenga umculo uthola kanjani iBhova Elizikhotha Amanxeba masithi iBhova Elizikhotha Amanxeba uyichazile ukuthi likhotha kanjani amanxeba waqanjwa kanjani ngoba igama lensizwa thiwa alaliwa imnandi ke lento osikhumbuze lapha na ekuthena ukuthi einkundleni zokuxhumana bakuthola kanjani uphinde usitshela ukuthi ma digital platform bakuthola kanjani mase sibuya kwinamba yakho ukuthi inamba yakho bakuthola kanjani kuyona uvula nini inamba yakho noma ivulekile noma ngasiphi isikhathi noma kuyenzeka ekuthena ukuthi bashiye umyalezo mhlawumbe ko WhatsApp bebuye wena noma usubaphendula ngakusasa ekuthena ukuthi bengisematasa kanje kodwa nansi imininingwane engangithola kuyona manifuna lokhu nalokhu ngijabulela kakhulu ukuzwa lokho ngikwazi ukubadlulisela abafuthi ngendlela okuyiyona umsebenzi wami einkundleni zokuxhumana kuFacebook
uyalithola iBhova Elizikhotha Amanxeba egroupini ngikhona uthi iBhova Elizikhotha Amanxeba kunenja ke lapha nenkulu bese kuba nomlilo engawazi tohani nomlilo ngapha emva kwalo uyalithola iBhova lapho kuneyinduna ziyakwazi ukuxhumana nawe ziyakwazi ukudelivera yonke into ongadingi ukuyazi ngeBhova Elizikhotha Amanxeba bese kuba la epage uthi futhi iBhova Elizikhotha Amanxeba uyakwazi futhi ukungena khona ulike nje ulike loyo uyasijabulisa kakhulu uma uwenza wena umlandeli noma ngaba ulandeli mina but unginikeza ulike wakho uma kukude ukuthi kuyajabulisa engikwenzayo lokho mina kunginikeza ithemba lokuthi engikwenzayo kuyangigqugquzela nje phambili ngenze ukuthi ubona kukuhle unginika ithemba ukuthi ngiqhubeke ngephambili yebo inamba yami ngiyatholakala noma ngabe isiphi isikhathi uma ungangitholi inamba yami mhlambe uthi uyangifonela inamba yami ingangeni ngokwazi mhlambe ngichargeile uma ngibhizi ngisuke izongena ifoni uma ingangeni ivaliwe uma kodwa ngiyivula ngiyabona kunomuntu ongifoneleni ngiyabuya kuwena uma ngithola ku WhatsApp inamba yami ithi 063 74 032 uthi 90 ila iphelela khona ke inamba yami leyo ozongithola kuyona noma abe kunini ngoba naye lo engizwana naye uya-understand uyazi ngani futhi nawe uyakunderstand engikwenza konke ukuthi vele noma ngakuthiwa mhlawumbe ungifonela nini uyazi ucingo malikhala kufanele ngibheke ukuthi ubani loyo kodwa nawe phela ungangifonela ebusuku ungifonela mhlawumbe ugcina ngabonayo ngeza kahle kumnandi ke mbukeli lapha ekhaya kukhona ingoma esizophuma ngayo khona le ngoma oyishayayo le awuyisho le ngoma okuyiyona esibakhipha nayo ngishaya kancane ngihamba nomntwana izolo bengishaya kancane ngihamba nomntwana bengishaya kancane ngihamba nomntwana izolo bengishaya kancane ngihamba nomntwana majida kuyisono yini uma ngihamba nomntwana kuyicala kanti ngiyabusa majida kuyisono kanti uma ngihamba nomntwana yesradini kuyisono kanti ngiyabusa majida kulungile bafethu kodwa ke angifuni ukuthi mhlawumbe nginenze live ngiyakuzwisa nje kancane into ozoyithola ngale kodwa nje nakulonyaka futhi igeja liphansi iyasho lento lena uma ngithi nje lento segazini kimi lento semzimbeni wami ngisazi lento semzimbeni ngenze njani lento segazini kimi ngisazi kulungile bafethu into ozoyithola kulonyaka njengoba ngizobuyela e-studio kunjalo mbukeli iyona leyo ngoma bengishaya kancane ngihamba nomuntu wami ake ngishaye kancane nami ngiyobheka umuntu wami nathi ingoma ithokozele bengishaya kancane ngihamba nomntwana bengishaya kancane ngihamba nomntwana izolo bengishaya kancane ngihamba nomntwana bengishaya kancane ngihamba nomntwana izolo majida kuyisono yini uma ngihamba nomntwana uyicala
Awumadoda uyayizwela estradini. Awumadoda iBhova Elizikhotha Amanxeba. Kumnandi ke makunjalo umbukeli yabona masikhuluma kanjalo nami ngithe angithi shwi kancane. Ngithi kuyobheka lapha umuntu wami ngithi kushaya kancane. Bhova Elizikhotha Amanxeba. Mntaka baba siyathokoza ukuthi sibe nawe nangokuzayo. Uma kukhona okunyakazayo ayi cha impela soba nawe. Inkosi nje uma isangibekile ingigcinile ngizokwenza njengoba esho umfoka Shembe ngimhloniphile futhi ngasuka eGoli ngeza kuyena ngokwesizotha okufanele ukuthi ngikwenze ngizathu ukuthi nifanele ukuthi nikuthole okufanele nikuthole nami Kunjalo ke mbukela lapha ekhaya ungasubscribe njengamanje uthi Ezinohlonze TV kulula nje Ezinohlonze TV kanti igama lohlelo Sikhangenkezo TV show ngumfoka Zokulana kaBhombela isitimela samaphondo imnandi lento hayi sathi shwi ayihlangana ngolosithathu zayo yepha